isilungu la khulunywa isiZulu ke namhlanje uzozwa ngami angithi I don't know how to speak Zulu me. I don't know. okay Abuti. Abuti tore they are divorced. Ke ntwa ampuditse. I want to give him a year, Linda. Samaya, my sister. It's not my fault that you are cold. It's not my fault that you are cold. You know what you do with the boy take a baby boy and against them fan and strata. I'm back in the street like my name says. I'm with the lady who wrote to the show. I'm with you sitting at home. I'm with the cameraman. I'm with everyone who has my back like a spy. Yeah, today we're gonna interview the lady who wrote to the show. We're gonna ask her a couple of questions. What's basically happening in her relationship because she has been crying. They are dating with a man for 10 years. They've got kids and all those things. So I just want you to hear the story from the horse's mouth. Kunjani my sister, right? Ngiyabona ukhala ngendoda uthi igama ubani igama uNoxolo wakaZuma uphume KZN ngibhalele kwi99 ngoba ngishithelwa indoda. Oh yamsuspecta ukuthi uyachitha shame uyachitha ene imali akasayifaki ekhaya umefaki 800 uzodlulisa 2 months efaki 400 yahlala athule angiphosele leyo 200 uyabo uyachitha yena ubaba abantwana futhi sesineminyaka eminingi uyakujabulisa yeah okay my sister mina ngizokusiza ne I'm gonna make sure ukuthi ngiyakusiza ngiyabona ukuthi siphuma nani kule situation ngoba sometimes you find yourself in a relationship kanti umuntu wakho unomuntu ngaphakathi ayikho mnandi lento ayikho mnandi so mina that's why ngila ukuthi sikwazi ukufixa le ndaba yabona hayi ngiyabonga yeah wena ngigaya edenyana or thunyana then I'll come and fetch you by the lodge then sizokwazi ukwenza le ndaba ngiyabonga kakhulu ngahamba yo guys she explained the story. I think me and you, we are on the same page. We already understand what's basically happening. I really appreciate the love and the support. I know it's been some time without dropping videos, dropping bangers, but I just want to say to you, I'm back. I'm back like a spy. I'm back like Nkokolo. I'm back like Umqolo. I'm back like, I don't know what they call it in Afrikaans, but whatever that they call it, I'm back like that thing. Subscribe, like, share, and do the next things. Issue. I'm back in the street like my name says. I'm with the lady who wrote to the show. If you have made it this far, thank you. I appreciate the love and the support from Cape to Cairo, Madagascar, Soto and all the corners of the world. Hi, enjoy my sister. It's right. Shy. Izinto zakho azikajamanga kahle. Angazi ukuthi ufila kanjani namhlanje. How are you feeling? Angizwa lutho, angizwa inkinga. Awuzwa inkinga. Hayi angizwa inkinga. Umbone nini umuntu wakho? Ngimgcine last weekend. Oh, last weekend. Yes. Oh, today ukhulumile naye? Angaze ngikhuluma naye namhlanje. Yesterday. Ugcine naye ukukhuluma izolo ebusuku. Utheni? Uthe kwenzakalani? Uthe usharp usemsebenzini right. Oh, ungafila kanjani if ngakutshela ngathi umuntu wakho yachithela? Angeke ngibelieve. You don't believe? Konje utheni naminyaka emingaki 10 years? Sina 10 years. 10 years yonke. Eish. Wena ucabanga ukuthi yini into oyenza wrong phakathi kwe relationship yakho? Ngoba izinto zakho azikajamanga kahle. Ayikho. Yonke into right. Yonke into right. Ujabulile wena. Ngijabulile ngiyephi ngijabulile. Awunike phone la umuntu. Baba ungitshela ukuthi ubani lo ngathi indoda yakho. Uyena bantu. Indoda yakho. Iyona. Umthola kanjani? Eish. Nga oyifuza isiZulu sami ngabe siyabaleka. Uye umuntu wakho. Uye umuntu wami lona mina ngibuza uyamazi ukuthi usisi lo bani. Ayusisa ngimazi. Azange wambona usisi. Angaze ngimbone usisi. Yazi kwenzakalani na? Ever since usitshela ukuthi sikuqalela uyena umuntu wakho uhamba kanjani. Sesashaya izinto zaze. I did my own thing, you know that. So ngafind ukuthi umuntu wakho seems like unomuntu naye. Ukuthi nina niya share ukuphila naye side. Mina mawulele KZN uthi umuntu wakho uleke nomuntu. Yaza ngikuzile ngathi wena ujabulile nabo relationship yakho na. Angithi bengingakaboni lutho kudini nokunganginiki inkinga, that's why ngithi ngijabulile.
So manje ngoba sengibonele ingane le ayi angazi. Okay, angisho yazi ukuthi uhlala ngapha ngisho. Ngiyamazi ukuthi uhlala ngapha. Okay, when last did you come there uzomvakasha? Dala. Okay, asihambe sibabone. Nasifika lapha ngicela ungalwi sifixe kahle le ndawo. Understand? Yo hayi uzomhlanyisa kodwa. Hayi ngathi uzomhlanyisa. Bona ke manje ngathi ikhanda lami liyagula ke manje. Hot man. Hamba kanjani? Kanti uyiralange. Uyabuza wena uhleli kamnandi. Uyiralange. Awungasibuza ukuthi bobani ujabulile Baba wenzani Uyiralange di camera ke tsa eng. Usikari uchaga di camera. Lokuhleli la ungazothi kurakayani. Uyahlala nobaba uhlala Esisi indoda yami lohleli nayo. Laba bantu wathuthe kuphi kahle? Ungasibuza ukuthi usithatha Bathathe ufuna wena wenzani la? Wenzakalani la? ngicela ukubuza hot man ukuthi kwenzakalani. Ubani? Yini into yenza lana wena? Yini into yenza la? Kwenza Lokho ngithi uhleli semsebenzini ubhizi nama 2000 pho. Mina ngithi usekhaya mina manje. Wenza kanjani? Wenza so. Why wena umchithela wena? Ufike kanjani lapha mina ngithi usekhaya? Why umchithela wena? Kudala lo angiyekhaya akasafuna ulala nami lo. Oh akafuni kwenza. Zokushaya ngani? Ngifuna uunderstand ukuthi wenza kanjani? La raza. Bachithela. Bachithela. Serious. Mina ngithi usekhaya mina into yenza kanjani? Wenza kanjani wena? Ufike nini la? Why wena ungamtshelanga ukuthi awunikeza isikhathi? Wenza so. Ngihlala ngimtshela lo muntu ukuthi why unganikeza isikhathi sami. Uthi yena akasafuni ukuzwa lutho ngami. So wena wadecide ukuthi uthola ama 2000. Uya ukuthi mani nami ngikwanisa ukuthola isikhathi sami. Mara uyenza kanjani le ndaba le? Hayi man. Madoda, wena nomzo wakwani? Lo muzo wami. So nizena apha ukuthi uzolungisa umzo wami na. Sekulungisa umzo wakhe hlala phansi. Hayi. Sister, hlala phansi. Khulume nomuntu. Lingangena emzini wami madoda. Sekuyena ngisho wena uzukubhalele ama news wakho. Nombuditori udivorcite. Umbuditori udivorcite. What you Udivorcite. Divorce mina? Yeah. Why uthi kanjani? Umbudite. Ya ngikutshelile Usho ekhaya. kanjalo kuma 2000? Udivosile wena. Kimotwaka. Hayi ngifike ePitori lapha ngizolanda umsebenzi. Manje lo mfazi ngihlala ngimtshela ukuthi iza lapha ePitori akafuni ukuza 1 2 angimlanda lapha ekhaya akasafuni ukunikeza isikhathi sami njengemfazi. So ufuna ukuthi ngiyenzani mina? Wangamtshelanga wena. Ngimtshelile. Mara uyamchithela. Hayi angimchitheli. Umfazi lo ngakhipha imali wena wawungekho wena. Ungasonibhedela. Mara manje ngikhona manje ngoba manje uyashita. Ngikhona manje ngifikile uyashita. Uyachita. And wena uthi umdivorce kanjani lo muntu? Wena ngathi ujola nomfazi lo. No ngijola naye kanjani ngoba mina umuntu wakho. Hayi man. What do you mean? So manje Umuntu wahawu kamuntu. Baba wakwami lo indoda yami le. Indoda yami. Umfazi lo ngifuna ukuthi abuyele ekhaya. Mina ngizomthola ekhaya. Lo uhlala la. Ohlala nawo. Uzohlala la. Nabafazi ababili sesibabili. My sister manje uyithini le ndaba? Wathi wena ubuyele ekhaya. Angiyisohlala sonke. Uhlala kuphi? Uzohlala la. Abantwana nenkomo bafuna wena la. Wena ungena ngani endabeni zemizi wami? Ungena ngani endabeni zemizi wami? Ngizohlala la nani? Emanyana. Ngizohlala la.
So wena uthi uyahlala uhlala la. Ngihlala la nendoda yami. Uthi uyahlala wena uthini Hotman? Hayi angeke ahlala ufanele wagibela ibhasi. Uyamfuna nawo. Ya ngisamfuna mara izinto azenza izozenza ukuthi mina ngithathe. Akasafuna unikeza isikhathi sami. Yeah. Mara una 10 years ngishadile. Yeah, ngine 10 years nabantwana abayi2. Uqale nini ungakunika isikhathi lo muntu? Ungathi kune 3 years 4 years back. Hamba uyekhaya. Hamba. Abadala ngizamile ukukhuluma no auntie wakhe. Naye bathi bayahluleka because auntie uyamona ukuthi unomlomo omkhulu. So bazomenza kanjani? Mina ngahluleka ukukhuluma naye auntie wakhe uyamsaba. Cha baba ngulungise lapha anginawo umlomo omkhulu. Awunawo umlomo. Umlomo omkhulu uma wenze njani? Fanele ngima ngifica unentombazane respect nami awunikeze isikhathi sami. I2000 ngikuhloniphe kanjani ubhizi nama 2000 uzoyibona kanjani respect kupho nama 2000. I love him. Respect yakuthi wena ngitsheli. I love him so much. He does everything for me. Lo umfazi wami wesibili. I don't care, but they are divorced. He said they are divorced. Ngithi ngizokutshela. Uzongitshela nini? Uhlalele ungangitsheli. Uhlalele ungangitsheli. Hayi. Ngithi ngizokutshela. Amadoda. It's not a matter of that. I love him so much. It's not really that. Yabona nje intombazane wena indaba yakho nje angingeni nokungena indoda yami. Akukhulunywa isilungu la, khulunywa isiZulu kwenamhlanje. Uzozwa ngami. Angithi I don't know how to speak Zulu me. I don't know how to speak Zulu. It's not my own language. Shaya isiZulu sizi. Shaya isitswana ispitori. Or why wena ustick le damane even though. Samathoma re kopana ko taveneng. Wa ngutlisisa. Fetsa me abantu lo re na akamko antlhaloseditseng o mpoditse gore they are divorced ke ntho a mpoditseng a re mosadi a sa le teng mo bophelong ba hae mara o support-a bana o isa tšhelete di isa hae so benong no ka gore nna re busy why tshwantse a tle mina wangithola etshwaleni uzoshatha itshwala wena uzoshatha itshwala awushade nankamehlo sobuka hayi sizobuka kudala ngikutshelile ukuthi izinto uziyenza lezo uyangifostela ukuthi ngimina ngithathe ngifunane nomunye umfazi ngakufostela ngokuthi uye etshwaleni siyenza kanjani mayisa hayi na runyake oh uyangibamba nawe uyangibamba ufuna ukulimaza umuntu ufuna ukulimaza umuntu ufuna uyamuza ukuthi kanyaka uyafuna kanyaka hayibo tamaya lolo angiyindaba imali saphuma izulu sukhuluma izulu manje sikwazi ukukhuluma izulu mawuthi angihamba anginala ngizoyakhona anginala ngizoyakhona ufuna le ndaba siqede ufuna ukunderstand ukuthi from here siyenzana Hotman awusichazele from here siyenze kanjani le ndaba la habuthi hayi he's my man I love him so much so you should go home you should go home he said he divorced you why you wanna break a 10-year relationship I don't care I don't care hamba angikuzwa asufuni team guys my sister lingenzi kanjalo man atamaya uyafuna wena unyaka enye sikhuluma uyapaka ngifuna indoda yami ngifuna indoda yami It's not my fault that you are cold. It's not my fault that you are cold. He's my man. He's my man. We are together now. Uyabona lo mina ngangizimesela ukuthi ngifuna ukuthi abe mfazi wami wesitolo Mtshela ngozi lo akanikeza isikhathi sakhe isithembu yasifuna isithembu angisifuni isithembu bathi abasifuni angisinyaki tu isithembu angisinyaki isithembu wena uzoyenza kanjani manje hayi angafuni isithembu uzohamba ngizosala noyafuna Thank you. Hamba. Asukufuni. We are fed up. Awuyahlala. Go. Uyahlala ushada uhlanya ke ngoba kukho la ngizoya khona. Uzomshada naye ngeke uzumshade futhi ngingafuni. So uthini wena? Ah kukho la ngizoya khona ngihleli la. Njengamanje ngizohlala la. Asukufuni dali go. Go. We are fed up. Solobuzo wena. Actually uyadelela lo mfazi somthandela imali umthandela ini It's not really a matter vele lo of baba money. omdala kangakumthandela He does everything for me, my needs. I every time when I want anything, umrekela le McD. Like who does that?
every time breakfast, lunch, supper, it's a thing of I'm used to eat. Bakuthengela ngiyanyaza leyo nto ukhuluma ngani mina lunch supper eMD yonke leyo nto into engayazi. Wena uzoyithola kanjani usekhaya? Awuthengela ibheka. Akazange angiyazi ukuthi njani. Wena uzoyithola kanjani usekhaya? Amadoda obakithi amabheka into engakazi angiyazi sidala ukuthi into enjani leyo. Why ungayenza so khona lento? Asicede ngitshela ukuthi siyenza kanjani. Hey madoda. Mina ngizolungisa indaba zami madoda. Lina lemizi yenu. Mina ngifuna ukuthi Abuti, hapana busy, wait, busy, busy kali camera, busy kali taking. Arko siya jola nai limo. Sayo ngapela. Lungisa indaba, uzolungisa indaba zakhe baba, uzolungisa indaba zakhe. Lungisa Hotman sikwazi. Decide, ufuna yena or mina. Lungisa indaba zakhe. Hayi. Lo ngimtshela ngisamfuni kudala lo. Ngimtshelile. No, make a decision. Sithe ungasitshela ukuthi izinto zakudala, nje izinto zakudala ziyakubhalela. You are failing to do the whole thing. Now you are chilling with the 2Ks here. Umama 10 years abantwana ekhaya. Ya sine 10 years, ngine 10 years nomntwana emfazi lo sinabantwana abayi2. Manje inkinga yakhe ngokuthi yena akamboni njengebaba. Yeah. Abuti. Kante king ka wena. Come down. Uyandelela lo mfazi. Uma kwenze njani ngikudelelela ukuthini? Hayi. Angihlali nawe, ngihlala leke angifike ekhaya. Ngifike ngikudelela. Awuhloniphi. Mawenzeni, ngihloniphi mawenzeni. Isuke wenzeni ngize ngakuhloniphi. Enginika kuphi? Ngokunginika labo ma 800, 200, 400. Usupport ingane ezuyi2 nge800. 1.5. 1.5. It's my allowance every month. I'm used to it. I mean ngiyajampisa menginika 800 kuzophela 2 months. After that lethi 400. After 2 months yo lethi enye 200. Sesi rekopelo tsamaye tu. So manje siyenza. Give us peace, just go. Hamba. Ngicabanga kahle le. Bueno, antoilo, no ungiti wena, ungiti. Wazi ka? Come on down. Hotman, choose. We can't leave this woman, both of them here, because bayaga. Kumele sihambe lo yiwanda. Ya, lingathatha lo uhambe naye ngisale nalo omkhulu. Ya, ukhulumisane naye. Ngizokufona. Oh, bia mungu choose yena. Uchoose saitahay. Uchoose saitahay. You think Utenza saitahay bia nung. Utenza saitahay. Kante kinga wena. Hamba baby. Beba ka hamba baby. Hamba baby. Sele mina la hamba baby. what do you have to say? Nakarata ne. Kaurata, kurata ka pele moyo, kurata thata. Yena atsamaye asukufuni ne. Asukufuni. Orenga na orata. Wa marata mare na orata. Actually, asora orata aku choose. So wena ufike kanjani? So uchoose yena nong uchoose yena uvanna. Uchoose yena uvanna. Hey. Ngithi ngizokufonela. Ngizokhuluma nawe. Na ufuna usala ngikhuluma nalo siqedelana. Ngitholile uyachitha. Hayi. Ubhizi uyachitha nama 2000 nama 2k. Ubhizi nama 2k. Atsamaye, yeah, atsamaye. Wena hamba ngisale 2k. Wena Tsamaya. My sister. Arfbe. ubhizi nengane encane manje. Ngimele moki. Mina ngibhizi emakhaya ngijova imbuzi, ngenza yonke into. Nithi niqeda kanjani? Hayi. Hayi indaba leyi yazothi indaba njengeleyi ifuna ukuthi mina nomfazi wami sihlale phansi sikhulumisane because indaba le yakuchitha le ayiko right. So
so nami ngiyasola manje. Lesolva Ngiyasola yini? manje bozumfazi lo. Lesolva yini? Nansi nunengafi. Nginengane eziyi2 manje ngibona ukuthi ngibulala umuzi wami. Abo tori le nna unyoko mfangwana. Ke nyoko mo fangwana le nna. So when the man Ke nyoko mo fangwana. I want to give him a here le nna. Tsamaya my sister. Come go home. Go home. Go home. Go home. Hayi anisitedele sanisiyeka manje. So Larry, you guys stick together. Yeah. You wanna be able to fix everything. Yeah. That's what I'm thinking because I love my family and then I love my wife also. But the way she was treating me before, I think. Usakhuluma isilungu. Yini uzoyichange? Usakhuluma isilungu. Hayi lokho ngamnaki phela ke kade ngimnaki khona. Ngizoshintsha ke ngizama ukwenza kangcono nami ngimni ikele mpatha kathi uyayifuna. Uyakhala uthi akathola isikhathi. Hayi. So umnike nemase. Ngizomnika sona isikhathi akathola. Ngisakhumbula inye ilanga ngithi ngifike ekhaya. Ngicela ukufika naye uthatha amaBhayibheli uthi uyasontweni. Ebusuku wahamba. Ngihlezi 2 weeks bangakabuye esontweni. Kwangesi Good Friday. Hayi Good Friday idlula mina. Bangiye esontweni baba. Good Friday idlula mina. Ota making. Sanyoko bora wena. Nansi le ntombazane. Guys, I hope from here you guys can be able to. So manje wena uthi wena wahambe Good Friday. Ngiyothandazela khona ukuthi ngoba usebenza nje usebenza ngemthandaza ngithi siyathandaza sawo mama. Ngine 6 months ngakafika ekhaya manje mina ilanga lokuthi ngifike lapho and then wena uyathutha. Shuthi kwaqondana kabi ne Nasi unike advice ngicela umnike isikhathi ukuthi ne. Yeah. Uyakhala ubhuti naye. I know it's wrong ukuthi uchithile. I'm not justifying ukuthi yena uchithile mara ngithi wena umnike isikhathi ukuthi ubhuti naye abe right, you understand? I relationship yethu na 10 years ngithanda. 10 years is a lot of years. Yeah. So if ni fix izinto nikhulumisana wabona ngiyazi ukuthi kubalekile ukuthi uthandaze mara at least naye umthandazele naye. Instead of ukuthi esontweni sonta naye erumini angazi ukuthi nisonta kanjani mara nisonta. Understand? Yeah, that's all that I have to say. My sister. No, nangkatakalapa. Joshua kwaka le kae. Katakalapa. Hae. You understand that? Bon, my man. Oh, ngatakalapa. Calm down. No. I'm coming. Kamu try like samanyaka. Samanyaka. Excuse me. Hey guys, it's tough. I don't know if it's like this. What are we gonna help her because the guy lied to her saying that they divorced. If they were to do that to you, obviously when you'll believe that there's no relationship anymore. But I hope the sister's gonna find peace. If you are looking for someone, I can plug you. Cameraman is singing, 5 years singing, sleeping alone and stuff. So I don't know. So what are you saying? Are we going? Because here you can't go back. Yeah. It is what it is, how it had to be, guys. Subscribe, like, share, and do all the nice things. From Cape to Cairo, Madagascar, Sudan, all the corners of the world. We are back, and we are back like Mkokoka. We are back with bangers. We are back. Cape to Cairo, everywhere, corners. You see us, we see you. We're doing greatness, doing the great things. I don't even know what I'm saying, but I'm just trying to say whatever that is on my mind. From Cape to Cairo. The love and the support. Thank you.